Izindaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Mbukeli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. The SACP needs the ANC. The ANC needs the SACP. The two are like twins. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa usexwayise i-SACP ngesinqumo sayo sokungenela ukhetho ngokuyimela. Ubekhuluma emcimbini wokukhumbula lowo owabe unobhala jikelele waphinde waba usihlalo wayo uJoe Slovo eSoweto. Charging will bring him before the disciplinary processes of the ANC so that he explain himself in terms of his membership of the ANC. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula usedalule ukuthi i-ANC izobathathela inyathelo zokuqondiswa igwegwe omakade bona bayo uThoni Yengeni kanye no-Obed Bapela mayelana nezinkulumo zabo ezibhekiswe eqenjini abazenze esidlangalaleni. It's not an ordinary case. It's yet another police officer that has taken the life of an innocent daughter. Lihlahliselwe umhlazi ngama-26 kuNhlolanja icala lephoyisa elisolwa ngokudubula libulale intombi yalo uChesney Kepler e-Eldorado Park. Mbukeli sikubingelele sikwamukele indabeni zakusihlwa igama lami noxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabanga lemhlophe qwa sibonga kakhulu ke mbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa angabe ke sapholisa amaseko sivele sigibele phekwazo. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ukhiphe isixwayiso sokuthi uma kwenzeka i-SACP igcina ngokungenela ukhetho ngokuyimela yodwana umbimbili kaNxantathu kuyofanele ukuthi likhohlwe ukuba uhulumeni wezwe. uRamaphosa ubekhuluma embuthanweni wama-30 wokukhunjulwa kowake waba unobhala jikelele we-SACP uJoe Slovo oqhubeka ke lapha emathuneni e-Avalon eSoweto. Umengameli we-ANC waxwayise ngobungozi obungenzeka uma i-SACP izophuma izimele okhethweni lwangonyaka ozayo lohulumeni basekhaya. uRamaphosa uphinde wabalula nokuthi sekwilimaze kangakanani i-ANC ukuhlubuka kwabaholi bayo beyosungula amaqembu amancane kusukela kudala. Recently we have seen how those splinters have thoroughly weakened the ANC. We need to ask ourselves whether we are truly serious about winning state power on our own as the alliance. Because if we are, then we walk together. If we walk separately, then we must then accept that yes, state power is going to be diffused and is no longer going to reside in the hands of the mass democratic movement or the alliance. That is the choice we have to make. Noma kunjalo unobhala jikelele wamabovu uSolimapayila usamile lokuthi bafuna ukuya okhethweni langonyaka ozayo bezimele. Our intention is to strengthen the alliance. Yes, in order to strengthen the alliance, we cannot be outside observers when the situation is getting bad and very bad for our people. So we are entering this space. We are not the enemies of the African National Congress. uMapayila uphinde wakhala ngokuthi kuhulumeni we-GNU kulalelwa kangcono izwi le-DA ukudlula amakomanisi. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula usedalule ukuthi i-ANC izobathathela inyathelo zokuqondiswa igwegwe omakade bona bayo uThoni Yengeni kanye no-Obed Bapela mayelana nezinkulumo zabo ezibhekiswe eqenjini abazenze esidlangalaleni. uMbalula ubekhuluma nabeyindaba eKhayelitsha eKapa njengoba phela mbukeli iqembu lilungiselela nje umgubho walo waminyaka yonke wogubha ukusungulwa kweqembu owaziwa ke ngeJanuary 8 statement. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi iqembu lizokusukumela ukuphawula kukamakade bona we-ANC uThoni Yengeni ngenkulumo yakhe ayenze enkundleni yezokuxhumana uX. uYengeni usanda kugxeka iqembu ngokukhetha inkundla yezemidlalo yaseKhayelitsha eKapa njengendawo okuzosingathwa kuyo umcimbi waminyaka yonke wokugubha usuku loleli qembu.
before the disciplinary processes of the ANC, so that he explained himself in terms of his membership of the ANC. Not this statement, many other statements he has made. We will charge him. The discipline in the ANC is important. I've seen other people on Twitter every day when they have taken something 2 a.m., leaders of the ANC tweeting things that bring the ANC into disrepute. Kwalokho omunye umakadebona we-ANC u-Obed Bapela uzobhekana nohlelo lokuqondiswa izigwegwe ngezinsolo zokuthi ukhulume amazwi ayiziswana ngeqembu. Nokho-ke uMbalula uyavuma ukuthi izakhamuzi zase-Western Cape azisayethembi i-ANC kangakho uma kuqhathaniswa nakuqala. You are right, our people feel forgotten and their spirits have been dampened. That is the open truth. And we are here to say to them, your movement, the African National Congress, will never forget you. uMbalula uqhube wathi nakuba kwaziwa kahle kamhlophe ukuthi i-ANC idonsa kanzima ngakwezemali kepha lesike akusona isizathu sokuthi kukhethwe le ndawo. Lihlehliselwe uNhlolanja okuyinyanga ezayo icala elibhekene nephoyisa elisolwa ngokubulala intombi yalo eqapha ubugebengu egoli uChesney Kepler wase-Eldorado Park eningizimu neGoli ukuze kuzoqhutshekwa nophenyo. Ziphume ngobuningi izakhamuzi zase-Eldorado Park kanye nomndeni wakaKepler ukuzozibonela umlisa osolwa ngokudubula abulale intombi yakhe ngesibhamu somsebenzi. Lokhu kuza ngemva kokuthi ephume esibhedlela kulandela ukwehluleka kwakhe ngesikhathi ezama ukuzibulala. Umshushisi ucele ukuba lihlehliswe leli cala ukuze kuqhubeke uphenyo. May this matter be postponed for further investigation and via AVR to the 26th of February for further investigation. Iningi labantu ebelinga phakathi kwenkantolo belingeneme ngesikhathi lizwa ukuthi ummeli womsolwa ufuna umsola aqhubeke nokutholelwa ukwelashwa ngaphakathi. Due to the incident and the resultant medical and psychological issues, the defense will undertake to facilitate treatment in due course with the Department of Correctional Services. In the interim, I humbly request the Honourable Court to endorse J7 in respect of medical treatment at the prison services today. The accused, it's my instruction, is in severe pain at the moment. Umndeni wakaKepler uyavumelana nohulumeni ekutheni isihlava sodlame oluyamene nobulili siyinkinga enkulu kuleli. It's not an ordinary case. It's yet another police officer that has taken the life of an innocent daughter. And the general stance and concern for the community is that justice must prevail. Licala lihlehliselwe umhlazi ngama-26 kuNhlolanja. Isashaqekile imndeni yamaphoyisa adutshulwe abulawa ngenkathi enza umsebenzi wawo eQwaqwa esifundazweni iFree State kulempela sonto esiphuma kuyo. Ngenkathi uMuhapi noMutlowung bebulawa bebehamba noza kwabo beyosiza lapho begqekezwa khona indlu. Kubulawe ngesihluka amaphoyisa amabili abeyinikele emsebenzini wawo. Lamaphoyisa abulawe maduze nesitesha besebenzela kuso ngenkathi esiza kugqekezwa kwenye yezindlu. Imndeni yawo isakhungathekile kanti okaConstable Sipho Mohab obeneminyaka engama-45 ubudala uthi ubeyinsika kuwo umndeni. He was a humble person, he was a darling, he was everything to us. He was greeting everybody. Umndeni kaConstable Gideon Mutlung oneminyaka engama-39 ubudala usazama ukwamukela lesi simo esenzeke endodaneni yawo. Gideon inele motho abuhlali mara a complicated. Kafushane uthi ubehlakaniphe kakhulu futhi ubeyindida enjalo. Ubungacabanga ukuthi uyamazi kanti akunjalo. Ubengumuntu othanda abantu futhi ethanda ibhola likanobhutshuzwayo. Gideon unarata bathu. Kwesinye isigameko esishaqisayo esifundazweni iphoyisa lesifazane lithatha isibhamu njengoba bekufanele lisebenze ngomgqibelo emini labe selibulala endlini zangasese. To the families, friends and colleagues of our fallen members,
we extend our deepest condolences. Your loss is our loss, and we stand with you in this time of grief. As police officers, we are called to serve and protect others, often at great personal cost. AbakwaZidlodlo bathi bazowulandela umkhondo ophenyweni labo ukuze bethole labo ababulalela amaphoyisa omabili. Ongoti bezobugebengu kanye nabezombusazwe banembuzo ngesinqumo sikaNgqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu sokuhlakaza ithimba lamaphoyisa eliphenya ngezigameko zokubulala ezihlobene nezombusazwe. Ngesonto ledlule uyalele ukuba kuvalwe leli thimba ethi asisekho isidingo salo. Leli thimba lasungulwa ngo-2019 kulandela izincomo zekhomishani kaMoirane ukuthi liphenye ngamacala okubulawa kosopolitiki KwaZulu-Natal. NgoSeptemba ka-2023, owayenguNgqongqoshe wamaphoyisa kuleli uBhekicele waveza ukuthi kusukela ngo-2011 kuya ku-2023 kwabulawa amakhansela angu-52 esifundazweni kanye nezisebenzi zomasipala ezingu-103. Isinqumo sikaMchunu sigxikiwe ongoti ekulweni nobugebengu. So I think, first of all, the message that it sends to those potential perpetrators is that there is no guardian. So in the absence of a legitimate guardian, it means that the probability of the number of killings increasing is high. Okay, kunombuzo ukuthi yini eyenze ukuthi luhlakazwe lolu hlaka lolu ekubeni ukhetho selusemome ngoba njengoba ku-2025 njengamanje onke amaqembu ezombusazwe kanye nalabo abangenela ukhetho ngokuzimela bazilungiselela ukuthi kufika u-2026 babe sebekulungele ungenela ukhetho. Uma ke kuhlakazwa uhlaka okuyilona obeluqinisekisa ukuphepha kwabo, ingabe mhlambe lokho isimo sabo kuzosibeka kuphi, bazophepha ngokungakanani? Usolwazi uNgomezulu uthi isinqumo kufanele sibuyekezwe. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini. Mbukele okwamanje ke sathi nje kequnga ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi there's a challenge with the storm water system in the municipality. We are going to engage the municipality. We are fine with our own drainage system in the hospitals. Sesivalwe isikhashana isibhedlela sase-Lichtenburg eNorthwest kwaphinde kwasuswa ke neziguli engaphezulu kwama-30 kuso ngemva kokuthi isikhahlanyezwe imvula enamandla izolo ebusuku. Siphinde sikubingelele imbukeli sikwamukela mangabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa usexwayise i-SACP ngesinqumo sayo sokungenela ukhetho ngokuyimela. Ubekhuluma emcimbini wokukhumbula lowo owabe unobhala jikelele waphinde waba usihlalo wayo uJoe Slovo eSoweto. Khumbula ke mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube kanjalo na ku-SABC Plus. Wena nje okufuneka ukuthi ukwenze ukuthi ungene kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani kuzoyithola ngobunjalo bazo. Sesivalwe isikhashana isibhedlela sase-Lichtenburg eNorthwest kwaphinde kwasuswa iguli engaphezulu kwama-30 kuso ngemva kokuthi ke sikhahlanyezwe imvula enamandla izolo ebusuku. Isibhedlela eMahikeng Provincial, leGuruche kanye neGalaxpan ezibude buduze nase-Lichtenburg kuphoqa ukuthi zingenelele njengoba izikhukhula zidala umonakalo esibhedlela iGeneral Delarey. Ezinye iziguli bezingaphathekile zithunyelwe kwezinye izikhungo zezempilo. Kafushane uthi bengize esibhedlela namhlanje njengoba kuusuku lwami ngafica lungekho usizo ngenxa yokugcwala kwamanzi yonke indawo. Umnyango wezempilo uthi lo monakalo udalwa amapayipi amanzi angasebenzi ngendlela ifanele. There's a challenge with the storm water system in the municipality. We are going to engage the municipality. We are fine with our own drainage system in the hospitals. But the challenge is the stormwater system of the municipality. Umnyango wezempilo esifundazweni uthi ezinye izingxenye zesibhedlela zizovulwa emasontweni ambalwa.
Kusenjalo izangoma zezulu seziqinisekisile ukuthi ishingishane isona esenze umonakalo eVolcom eFree State. Umndeni waka Oliphant ubalwa neminye ekhahlamezekile njengoba kulimale ilungu lawo elilodwa. Like in 3 minutes time the house was like shaking. We didn't know what happened. And after the shaking it was like a crash on the roof. And then we just stood in the passage. We were so worried. The kids were screaming. Don't know what's going on. We were like under pressure. We didn't know what to do. Kucekeleke phansi inqala sizinda yendawo okubalwa nesikolo kanti nesiteshi sokwetha upetroli naso sithintekile. Kusasa kulindeleke ukuthi inkantolo ephakeme esePitoli ilalele icala phakathi kwesikhungo esishiqilela imininingwane kanye nomnyango wemfundo eyisisekelo mayelana nokushiqilela imiphumela kamatikuletsheni emaphephandabeni. Sibhekele ukushicilelwa kwemininingwane sifuna ukuvimba umnyango wemfundo eyisisekelo ekutheni ushicilele imiphumela kaMatric emaphephandabeni ngelithi lesenzo siphula umthetho wokuvikelwa kwemininingwane ebucayi iPOPI Act. We came to the conclusion that their processing doesn't comply, particularly with Section 11 of POPIA, which provides that anyone who processes personal information can do so without obtaining consent. If they consent of the data subject, if they can prove that processing protects the legitimate interest of the data subject, in this particular case, the learners. Ngothi umnyango wemfundo eyisisekelo umile kwelokuthi indlela oshicilela ngayo imiphumela njengamanje ayibeki engcopheni imininingwane yabafundi ebucayi. From the Pretoria High Court made a ruling that the department must release the results in the current form, which means using exam numbers. Let me maybe go back. In 2014, the department took a decision on its own to stop using the names of matriculants in the newspapers when releasing results. A decision was taken to use only exam numbers. Isikhungo esibhekele ukushicilelwa kwemininingwane sithi sizolinda isinqumo senkantolo ngalolu daba ngaphambi kokuba siphawule. Izinkampani ezibhekele amabhizinisi nezimboni sezexwayise ngokungaba nomthelelo ongemuhle ngokuvalwa kwezinye zezingxenye zenkampani yensimbi iArcelormittal South Africa. Unyaka omusha awuqalanga kamnandi kwezinye zezisebenzi kule nkampani yensimbi njengoba kuzodilizwa ingxenye yazo. Ingxoxo zokubonisana phakathi kwenkampani nohulumeni osekuphele inyanga kuzanywa ukuthola isisombululo siphelele emoyeni. Abe-Chamber of Commerce bathi isimo siyadabukisa kakhulu ngezisebenzi ezodilizwa. Obviously very disappointed because I don't think that any business organization would like to see a major outfit such as ArcelorMittal, even though it's just the one part of their business, which is along still making business, which is actually closing. I mean, their coke making operations at Newcastle will continue, although they also say that they're going to be scaling that back, obviously to reflect lower demand in terms of what they have announced. No Golden Triangle Chamber of Commerce ithi ezinye zeyinselele ezinkulu ezibhekene nezimboni eningizimu Afrika isimo soguquko. There's a direct impact on any large industry, especially in an area like the Vaal, which is known for being the industrial hub of South Africa. And then, of course, the logistics as well, because of a non-existing railway system in South Africa. Transport is getting more and more expensive, crude oil is getting more expensive, and diesel is getting more expensive. Okwenza isimo sibe likhulu kakhulu emkhakheni wemboni yensimbi njengamanje ukwenyuka kweindleko nomthamo ophansi wempahla engenayo eqhamuka kwelaseChina. Kwaze kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane enyakeni omusha njengoba sesisho sithi cha sekho isidingo sokuthi singakhuluma ngamathuba lapha KwaZulu-Natal zimvula nje ezilezi khona usuku lonke namhlanje ngale kwaloko ngamakhulu ngokuphakathi mongene eGauteng uyongena lapha eMpumalanga liye ngikubalela mongene engxenyeni ke esentshonalanga sihlabele phambili siyobheka usuku lakusasa sisho sithi ke asaqhubeka lamathuba amakhulu kakhulukazi lapha KwaZulu-Natal uyongena eMpumalanga eGauteng kanjani nasengxenyeni ke ezilapha koLimpopo kanti kangathanda nje ukuthi abe makhulu ngokuphakathi mongene eMthatha
mancane mawungena ke ikakhulukazi engxenyeni esentshonalanga liye ngubalela lapha entshonalanga kanjani nasendaweni ke ezingasogwini sisho sithi South African Weather Service iyaqhubeka yasikhipa lesixwayiso esilapha kusigaba sesishaka lombili ikakhulukazi engxenyeni ke ogwini lapha KwaZulu-Natal nesondelene nogu imvula nje ezinganamandla ezingathanda ukwenza ibonakalo kanti isigaba sesihlanu nesesithupha mawungena ikakhulukazi enkabeni KwaZulu-Natal yongena eMpumalanga eGauteng nasengxenyeni ke esenyakatho ebusuku banamhlanje kusasa isigaba sesihlanu ke mawungena lapha ikakhulukazi komhlaba yalingana yongena koManguza imvula ezingathanda uba namandla kanti ke sesine kwezinye indawo enyakatho KwaZulu-Natal yongena eMpumalanga naseGauteng nasengxenyeni ezilapha ikakhulukazi ke koDzanini imvula ezingaphelezela ukuduma kunomngozi sisho sithi amazinga aphansi kuthanda ukubanda nje mawungena lapha kuCalvina nakuSutherland nokho akufani mawungena koBeaufort West kanjani nasogwini lapha KwaZulu-Natal ingathanda ukhahlesa ingubo liya ngokuphola kodwa mawungena engxenyeni ke esenkabeni ngophambo enhlavela ngangivumele ngithi ke ngenxa uguquba lithande nje ukuphola lapha KwaZulu-Natal lifuthumala mawungena koRichards Bay liphole futhi mawungena kwelaseFreystata kuthi ukushisa lapha koKimberley uyongena koNorth West eGauteng lithi ufuthumala uyongena lapha koEmerald futhumale phansi Eastern Cape koGraph lingathanda nje ukushisa uyongena koBeaufort West aphindini ithanda ukushisa likhipha umkhovetsheni ngivumele ngisho ngithi ke ngiyayithatha indawo benu ubusuku obuhle. Mbukeli phela lapha ke ebesikuphathele zona pho ngoba siyagiyana ngolikaMageba mbukeli hayi ke kusasa bakhona kuza kwethu ngolimi lwesiXhosa nibe nje nobusuku obuhle nisale kahle.